kubantwana bonke baseNkulunkulu nomkhandlu wonke wabalebunyama. Amen. Amen. Ngibonga ngenyama namhlanje isivakashele leli sabatha namhlanje. Ukukhula bayethu. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu izinto fanele ngizisho. Ngizophatha kabi umoya wami. Khona into engiyenzayo manje abantwana bakaNkulunkulu. Kade ngisempande. Uzwa khona ukuthi baba ubona umuzi ungapheli. Abantu babandlile ukuthi bangise. Bangayilethi futhi neminikelo. Ngabe niyabona yini ukubona kwamakomiti utabula libandla? Niyabona ukuthi ibandla liyabulala. Ana ukukhumbula ukuthi babamkhulu bathi leli bandla lifuna yonke isuthi. Amen. Ayikho baba. Kufanele ikomiti ubuye yini inkinga yakho nefunakala amakomiti umsebenzi wawo. Ubaba wayehleli kana njalo uFrankline. Nawe sekubuye yona ile ubaba wayehlala ngayo. Oh yeah. Wayehlala njalo baba uthi khona bajeli ibandla. Mina fane ngithini? Ngithi mina khona abaphathisa amasonto bayibona imoli yabo kodwa abaphathisa amasonto. Bana phathi kwini? Ezolo lokubengiseswazini. Yamela kuza abancane kabi. Laba babesele bizana. Mana zare kuphekula kuqalaje sisiyali abanye bemithuzilani. Ndisho yaphela. Konke ebuhlungu abenezayo. Sukelini uzala. La usufuna uyahlakanipha la. Sekhona izinto ezaziwa uwe. Hayi mfana. Umuntu akukhumbula ukuthi ngifika ukufika la wayezowenzani. Ngoyenze umuntu aphume sesiphakathi. Yasizokholwa. Mawe lokholwa esizela la ukuhlula. Mangolibika. Ngiyabuza abantwana bakho ngabe seqala bona uphendula. Uyazi uphendula ubonana seqala. Ubona ukuthi masiyale abaye bafoshini abahleshe. Ngabe ngihlala nasebunyameni. Kodwa mina ngisethanda uyazi usuku wakhuluma ubunye. Yini ndaba baNazaretha sakhuluma into eyodwa singabaNazaretha. Ulimi lethu luhluke. Ushambe webaNazaretha akakhiwa uyazalwa. Amen. Kade baqala abantu kwaKushembe eBhidlika.
ngoba ushembe uwakhiwe uyabhidlika. Waba khona umkhulu ilanga, waba khona ushembe umama wabhidlika. Kuthiwe ngoba mkhulu. Waba khona umkhulu inyanga yezulu, waba khona ushembe wabhidlika. Waba khona ubaba, waba khona ushembe wabhidlika. Angazi-ke lokho esenizama ukwenza ukulezana. Abaningi babakhile ushembe. Kodwa nampela bakhala babona iminyama ihlala kusho bona. Bafisa ukuza nabanye bacashe laphakathi kwethu. Ngoba bafunda incwadi ngekhaya, baze bafunda into phakathi encwadini. Futhi incwadi ithi yini? Bathe bekothi bangamakho ukuthi abakhiye ushembe wentokozi uyazalwa. Amen. Uyazi mina noma ungacasha phakathi kwabantu kodwa ngambuka isibongo sakho ngizomboda ungithandi. Noma ungacasha phakathi kwabaningi ngigqoke into efanayo emhlophe kodwa ngambuka amahlangu ngibuka isibongo sakho siyakhuluma isibongo ngoba ngabe ngibona inhliziyo ngoba iyakhuluma inhliziyo manje ifihlekile. Yeke lelezayo mina abasebenzi bomnyama ngeke ngipase. Amen. Namhlanje siyayilinda. Sizoncenga oshe basiphokhile. Ukhiye kokabili webantu benkosi. Sonke sizothola. Omunye ukhiye uyavula, omunye uyavala. Nalowo uzomvala ukhiye uzomuphethe. Phela ukhiye uzothola mabe wena usebenzela ukhiye ngenhliziyo yakho. Ovulayo. Awusebenzela ukhiye ovalayo ngenhliziyo yakho uzokuvalela. Kodwa uzokukhona emhleni. Lophuma zonke izinto emhleni. Hamba ungaphethe lutho. Ma uzonda mina kanti sukuyaphi emhleni. Ma uthi angena mina usuke uzokwenzani la elinga. Awuyingane lokho uyena. Abanye bathi asiyazi lesinzayo. Bazosihlula abasethimbizini. Ay. Mase siwilile base bethuna. Ay. Bacasha phakathi kwethu. Isitha esikhulu lesi sicashe phakathi kwethu. Abasethimbizini nje hayi bahle. Ngoba basho bayiphethe indlela yabo. Ususele la ucashile. Uyisitha esikhulu sazakwethu abasekhini. Engabe ukezwa nini? Mhlawumbe begezwa nje abantu. Lo suwane lokuthola mehlabo. Kazokama kushembe okwenza ukholwe.
akaziwa kamngaphi uhlelo ukuthi mayikhuluma lawo bese uyamuzwa ngoba lo yimina uthakena ukuthi into enhle ayihlali into esifweni somuntu ayigcine ugcine setshela bayo ukuthi ayakela mina ngithi uyena Amen. njengoba sila elinda nakhona bekunzima ngoba angazi amakomiti amaningi angako ukuthi yini usizo lawo anisizayo ndiyahlekana asizile la ebandleni uzohlekana kodwa la ebandleni sizoduduzana ngokuthi omunye mayekalathele emgodini umphose intambo umkhiphe emgodini ungangihleke ethungele emgodini ungajabuleli isono somunye umuntu ngoba nakusasa kuyenza kubo Silo umuzi waselila Nazaretha umuzi omkhulu kakhulu umuzi lo muzi wake ngendlela enzima kabi futhi elula ngoba kubuhlungu sezwile sizwile ingonyama ekhona lesikhathi uNkwana Juba uthi kunomuntu ozimanga la enana eThekwini nimangaliso senesifiso sokambone lo muntu ozimanga imangaliso sebeyamphezela ke sebeyaphezela ingonyama iyahona ePhakameni mayifika ePhakameni imfice uGomela esathi imfice uGomela kukhona umuntu owayishoshela yaba ngezinga ngisahamba ngezinga izintuli zisukuma ziyothela ingonyama usethi uGomela wena wenzani uthela ingonyama into sukungabe manje watibula lo muntu ngoba phela wayazi akahambi wathi lisungwabo ngempela uthi sisungile lo muntu esehambela inyama zakhe kwangagcina lapho kanti ingonyama isazobona ingane zalwa lakithi yazali into ezilo thina azani into ezitshele ekhaya awaseyibona utata womkhulu wami wasebona yasibona ingonyama ukuthi ayisingaphila lapha kwase ukhulunywa ke kwagcine seshadile ke ugogo wethu la esigodlweni kwase wakhela nomhlobo okungafeli namhlanje wasebona kusuma isishosha wasethi makusuma isishosha singadinwanga wathi lo muntu lo ngiyamfuna lo muntu ayangwakhela isibhedlela
sabantwana basedukulu. Yiso isiphela sabantwana basedukulu lesi sikusona namhlanje. Namhlanje ngesibhedlela sesigenza konke abantu ngamaNazaretha, abantwana basedukulu, amaNazaretha kakhulu ngoba namhlanje sizogezwa. Sigezela ukuthi siye ebuhleni kuJulayi sibahle. Siufanele umhlanga kaJulayi. Angazi-ke wena usenamagubu nabantu. Usekhona abantu othi uyabazonda. Kusekhona umuntu odwa umphilwe. Kanti khona abantu abaphisanayo yini? Awukhona yedwa kodwa unkulu. Nkosi yami. Nkosi yami ikati. Kade ngigcina. Awajabula kade ekhulu. Bese ngithi sungilahlile. Akele heleze uthando phakathi kweNazaretha. Phela ukubona ngamehlo amabi umuntu omuha amehlo ayakwazi ukuhlela. Amehlo ayakwazi ukujabula umuntu wabuka ngamehlo ubona ukuthi uthokozile buka wena kakhulu ngomlomo. Uthi uyakwazi ukubona umuntu mayebuka ngamehlo ubone ukuthi asuka lo muntu wabona ukuthi asuka washaya inhliziyo. Washaya isibuzo. Sake sahamba noNtombela noShozi nabefundisi noNzaba siya eBlufondini. Sezwa ingoma emnandi kabi la eBlufondini. Efake ikitazi ehlizweni zeNazaretha. Ethi le ngoma kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bethandana behliziyoye. Yayiculwa beyinkonzo. Kodwa sasimdibi nabo ngesikhathi. Kumnandi ubona abantu benkosi behleli bemunye bethandana behliziyoye. Ngabe yena njalo. Selani uNkulunkulu ushenge angeze inhliziyo. Uyabizwa Nkosi Solomoni
isikhathi sabanzima lapho isilo ezizala lesilo sizayituzwana esathi masifika ebuhleni sathi siyavalelwa ngeke ngasaba yoba ngangekho mina kodwa kuthiwa savalelwa umuntu mayesefika ezobhikisa ubuhle akabonakali angaqonda wasigubile kathi uye umubi angasavele ney'mpondo phela singabaleka ezobhikisa lobu bungcwele nobuhlobo obuhlangane phakathi kwendlunkulu kaZulu nomkhosi bakwaShembe Nganazetha kwabanzima ngaleso sikhathi ngoba ngaleso sikhathi ubaba wayefudumele isilo sasizobona ubaba sasiyavalelwa sathi isilo sadinga athi ngivalelwa ngizobona umnewethu obani abangivalelayo Manazala lokho anikeze into mabelizile yonakala Wangeliswa makuthe ushukronge uthi wangeliswa endlini eneyimbuzi Kufanele uligeze eManazaretha Yosala uyinsila thina Wangena ngasihlanganise isendi nesendi samzela lokho noma ngabambili noma zibe ntathu Sithi sogeza icala esalenza esilweni Wase kubanzima abantwana baNkulunkulu kulobuhlobo Umuntu esengenile phakathi kwendlunkulu bengunyama nobukhosi bakwaShembe Sase siyozama ukuvuselela ngoba phela baphuka ngithina la safika kukhona Kodwa wasekenza ukuvuselela wona khona phakathi wakhona abangathani Noma ngonyama esivumela khona abangathani Mina ungangibukise silima mina Khona wayengathandi webuka mina efuna lo lahlangothi lwangale Sebuka mina njengesilimo hayi mina ngifuna isilimo mina Uyinhliziyo imasishumi bafana yabona namhlanje kunalento namhlanje uyifaka ngqo Ungabe futhi nami mina ukushoda kini Sevumile uNdlovumbani uthi hayi angibani nobabonisa labantu ikhulwe kahle nabo abasuke ebuhleni Abakudela phezulu kwethu lo muntu wayethu kwethu Owayethunyiwe ukuthi azolungisa leyo nto wabela wagibela phezulu kwethu babuya befundisi bekhathele bathi ufuna inkomo ezu-100 Yabona baba kumaye bakhona bakhongisa kwini ethi ubaba wakho hamba ndodana yokulalela bathi ungafiki ubashaya wena awena ubaba leka uthunyiwe nje ukuthi ulalela kuthiwani babuya bengazi bamufika ngithatha lo muntu ufuna inkomo ezu-100 hawu ufuna inkomo ezu-100 le ngimuso ngegama lakhe Esengibike yathumela esifike bethu bethe
Uthe ufuna inkomo ezo-100 eseya kuyingonyama. Uthe lokho umthumile bayede ufuna inkomo ezo-100. Yathi ingonyama uyagula lo muntu. Ungamnaki. Nina into efanele niyenze nabala ekhaya amanguni nje awuthele ngiqedile. Sase sibuza ukuthi bayede amanguni siwathola kwa siwazi. Wathi khona la wathenga khona umlungu. Sahamba sawathenga lawo manguni. Sila ekhaya ngawo wasalihlawula lelo cala. Bangaphelela lapho uNazaretha. Esengibizwa yede. Wathi ngiyamfuna lo mfana lo. Kanhliziyo. Sengifika. Uyazi lapha bathi abantu bophela ingonyama. Awuyayona hayi tu. Ungafika ngo-8 uzihamba ngo-4 lutho. Umthetho wakhona lapha esikolweni. Kodwa msazofika mina engathi gezini imindeni ngonyama. Ilo ibuyiphumela emnyango ingene endlini isanti akafiki umuntu amayisa. Hayi masengikhamuka ke umndeni. Hayi vele lo lisandla uma ngezwe lakhe zayibamba naphezulu lisandla. Bathi bantwana ekhaya. Baye sibuya ngelinye usuku wasethatha inkabi ngale eyibuyisele la. Wangihlalisa. Hayi kwangihlalisa ngoba sesibayini phakathi. Wathi noma ekhaya. Wangicola wangifaka inyongo enyaweni. Mina ke ngumhlonise nale ngonyama ngihlenda manje. Umne wethu ngani nemdala. Uma ngiyise. Udala phela lo. Wayede fanelese. Bayaqhubeka ke lo mkhosi obakhiwa ubabamkhulu. Nawo inhliziyo. Wafafanya. Hayi. Ngonyama umkwalathu ngeke noma uyazama ukubhidisa ngeke kubhidisa ukuze kuphume umhlaba. Yabona ile yathi babamkhulu. Ngisho isihlahla sangakini la afika phumula khona babamkhulu namanje sisekhona. Yeah. Asishi isihlahla la kwaphumula khona babamkhulu usithela ubusika nehlobo. Leja afika phumula lona wasala lona asule aphumule khona. Sengiyamtshela kumdloko mbali. Kithi mina ihleli endlini. Kithi mina bayede. Nangu umntwana wesizulu. Esawumntwana. Nangu umntwana wesizulu uthi ufuna ukukhetha inkosi kaneli isonto lakithi. Bayede hayi phela kayona ingane semdala umuntu uzozinto ayithanda lesemdala. Eswetshizweni yakhe. Hayi nokuthi usho lo ukuthi uthi aqhubeke ukuhlola. Mina ke mana zathi ngifisa ukuthi nina nibe munye. Into ethi umuntu uyakwazi ukuthi ngisayifika la wayizokwenza.
mawusukhohliwe ongaphume endlini ekhaya ohlala ekhaya uzobe ukhumbula uzokwenzani bese uyenzana asizile ngoba ngikudla la umkhokhela kaziwa nomshumayeli umshumayeli la ekotini uhlangana lapho khona ngizokudla umshumayeli la ekotini umshumayeli senaya ekotini senaya ekotini po ile tatu ngazwani nabakhokheli uyabona yazi yini lezi tingazani nabakhokheli mawashintsha umnikelo ubiza ngemali awubona ngekhanda lakho yazi yini tatu ubiza ngemali ukuthi usukubalile wabona nje usuka kulingana kuba ubalanga nje ukuthi umnikelo bese yonakala inhliziyo Badala bangulu la sinemhlangano emthathu emkhulu Efike kube uJanuary etabile Kodwa lo esuvivelayo manje wona omkhulu kunayo yonke uJuly Ay, sawa. unomdedele abawu7 bonke la lemili nomdedele wodwa July wona mhlanga omkhulu ibandla lamanazela sephini wonke umuntu uyafisa ukuya kuJuly kodwa ngiqale phela lihlambulule baba nayihlambulule sawohlupha phambili njengoba ngizosuka la kumsombuluko ngifune mathata akasenze nje eManazaretha akangithi ingabi khona icala elilethwa kumina lomfana ebandlulile lomfana Thula. Awukho khona amen Ilo kama ujazo amen mbona ngitsengiko ke Nanitudula mangitijani amen Ngoba nazo kwenzeka leyo nto izitshelela kumina Zolo lo umfana uthi umfana befana ngibe ngakuyena Ngoba selimele phela sebemliba sethi ngina befana ngumfakazele Ungafaka kanjani icala kungekho kulona Limele 13 days Ngiyacela ke abantwana uNkulunkulu ukuthi noma leyo nto ikhona kodwa kuyibandla inhliziyo ngoba siqhamukile sivele emaphepheni bandla lasephileni niyeke nalento madoda ukuthi Lone usumela ku TikTok ngingakwazi ukushumela. Awukahle wena wafika udle inyama ithamo usuyageza. Bese kuba u-October. Iyona ke njengala kuhle sokuba umuntu.
Njengoba sobe sihlangane eManazarete lomu uzosilinda. Silalela izwi lathi layinda ila soqala noma sesivela uyovela uJulayi. Ila siyovuma khona izolo sihlangulelana. Kwividi kuqina. Yebo. Sizomusa futhi ushembe ukuba Ngidawumzwanga. asemukelise ngamunye ukhiyo ongena emhlanganweni omkhulu umhlanga kaJulayi. Kudla inkukhu manje sigeze namathambo. Okufanele singakhohlwa ukuthi lo mubi njengoba sila naye ubona uzofuna ukukhipha nina lokho likhona naye uzofuna ukukhipha okuzonduwisa ngoba akayithandi intenhle uma waqhamuka intenhle uyani Intombi ngasila. ungifundela kahle Bani Jawabe 4 verse 7 Ngapha ngishumaye. Jawabe 4 verse 7 no 8
ngakho thobelani uNkulunkulu ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane kepha nimelane noSathane khona uyakubaleka kini khona uyakunibalekela sondelani kuNkulunkulu sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kini khona uyakusondela kini hlanzani izandla nina zulu nihlambulule izinhliziyo nina nhliziyo mbili nihlambulule izinhliziyo nina bantu inhliziyo mbili ukuba inhliziyo mbili lento yisho ngithi ngikhona la kanti nawe usuku nokwakho inhliziyo yakho iyinye kodwa inenhloso eyibili uthi mina ngiyena ukhona nokuthi uyena wakho konile fana nayikhohlwa manazareti ngesikhathi uphuma kini ugeza njengobizo uzala isabathini ufike uzobona amanazareti uthandelani ukuthi uwe minwaba ufuni ngani ukuwa wedwa ubona segudu lakho kuwedwa nasekwehlulelweni ubuwedwa mamsukatele ukuba yinazareti ngaphansi kwami hambe kabe uphumula njengomhlobo mawuthanda mawuzizwa ukuthi unomoya sungaprofetha awungatshela hamba uyovulela ibandla usho umkhulila uthi manje mawusizwa ukuthi unomoya oprofetha hamba uyovulela ibandla futhi mangabe ungazi ukuthi uzobiza ngani ubize ngegama lokwakho Queen Victoria Church. Hela kwa kani la ila mzuri na Nazareth. Then we fix me. Ishiime kanje. Kama na le manda. Afune kusani kakhulu. Kusani bai kakhulu. Futhi le banda kijiyo. Umuntu nomuntu akahambe ibanga likalelo. Mina njengoba ngiyengithanda ukuthi ngelinye la singasekho kulomhlaba lesibonana emhlabeni ozayo. Ngiphatheke kabi mina bakuthiwa ingane izobika zithi ayi ingane yami isho kodwa ukuthi iyabonakala ihamba konini usuke umuntu ufike ngale bamphika yibe sengibaleka lapha isibusiso kodwa ke ngibona bengabuyi ngibona ukuthi sebevumile ukubamukela ngoba ushembe kuyo yonke into owugcina la kufanele khona ufika vula la kumnyama khona ufika khanyisa la kunokufa khona ufika philisa la abantu belimala khona ufika phambi isandla sakhe bese lesinda abantu Shembe yini kuma Nazareth. Siyamthatha umuntu kanjani? oh Nkosi Mina ngiyela ushemba lokushemba. Yebo yini ibhayizela abalazi nyaza.
Kuba tivele yomi. Bana ngulu. Batabadame. Kusisi. Sizoba inkozo yethu yamanje lesisabelelo samakhulu amabili neshumi nanhlanu 250 socela umfundisi Mlungwana wasePhumlani soda 7 kusubusisi